Yabo mina ngiyafisa nje guys ukuthi ngathi ngangizwa kahle. But I know bakhona bathi hawu ungazosijwayela ngoba nakusuke wena ususejele sucabanga ukuthi sonke sekumele sithuke manje ijele. Akunankinga ke. Kodwa nginesiqiniseko sakho ukuthi one day uma ungaboshwa uzakhumbula amazwi ami. Kumele ubhadale protection fee. Angitsho na usona isigebengu. And emodlwengule ejele bayakuhlukumeza. Ejele emodlwengule unyanywa ngisho namaphoyisa asejele. Mawudlwengulile nje ejele uhlale nje uyinto nje. Awunas even nakuthina nje abantu ababamba inkunzi. Mawuqala uJack sithi yawume kancane yona ithina phela sidlwengulanga ndoda la. Sasibamba imali thi. Kumele usikhokheleke phela ukuthi ukwazi ukuphila. Indoda endala iyongena e-office lamaphoyisa iyoqula icala ukuthi sibhanqa amadoda. Baba kaMinenhle nangu sese-ofisini namaphoyisa uyoqula icala ukuthi usibhanqa amadoda. Amadoda axabanela wena. Indoda endala enempandla enentshelo. Siyoshushiswa abantwana abancane bamaphoyisa. Awusitsheleke wena Mkhize kanti wena phakathi kwaMsomi benongcobo bani owamthanda kuqala? Hayi mina ngiphila noNgcobo. Pho uMsomi yena uMsomi ubhemsile nje ugwayi wakhe izolo kodwa nje angazi ngamthethe ngiyamthanda. Indoda yoqula icala lokuthi ibhanqa amadoda. Indoda endala ejele guys it's another world le. Shuthi sometimes nje mangicabanga kahle ngokunokuhlala ngili-analyze lonke ijele ngithi mari ijele enye indawo sangena endaweni wrong kakhulu. Ziningi imfihlo ezenzakala ngaphakathi ejeleni ngazazi nini. Mina nibona ngabe nifonela amadodeni ngama-video call. Ngabona ngoba niwabheke emavithini nijabulele lokho. Khululeka khona okunye okukhulu ongakwazi. Uma uhlupheka ejele guys uhlupheka kakhulu. Njalo umfundi ohluphekile. But i-solution nje lula ejele uma ufuna ukuphila kahle ukuthi uzenzele ama-washing, cleanela abanye abantu kuphela. Lawo abantu abenza leyo nto ke mina I prefer bona because abalalo ejele ngithi. Uyaziwashela, ayinela abantu, cleanela abanye abantu, yaphuma nje into eziningi. Kodwa uma ungakwazi ukwenza konke lokho phela khona abantu ejele abazishela bona amadoda. Khona abantu abahambe bona everyday be-advertise ukuthi yena ufuna indoda yena. Guys akudlalwa la. Akhali. Eloqina. Siyazi musa. Ejele kunethikithi ohlala uliphethe ikhadi lakhe libhale ukuthi uboshelweni. Iziboshwa izona ezisebenza ngefile esiboshwe esinye. Ejele angeke uzofihlana ukuthi uyahamba. Mawe parole board befebe kunikeza idate kusuke kunamaphoyisa asuke lapho. Lawo maphoyisa azokuqoqelela elinye iphoyisa, lelo phoyisa liqoqela isiboshwa salo umngani walide uyahamba phela ubani manje. Sengenzeka bakwakhile futhi uvike udafu sekuyahlanya ngaphumula. Hayi ngoba ukuthi uyabhamba but bakwatisa ukuthi wena uzohamba uyoxoxa ukuthi bona abafazi ejele. Bakwazi bakubulale or bakudlisa uphoyizeni. Guys ijele libuhlungu. Phumani ebugebengweni. Yekani into zobugebengu. Yekani into zokulala nabantwana abancane. Yekani lento zokuthi nochama boy. Yeke ochama boy guys baphelele ejele. Baboshela ama-rape. And mase niboshela ejele manje ochama boy remember ejele uchama boy uphenduka abe umfazi ke most yabo. Because ngalesikhathi umuhle lapho ngaphandle uchama ntombazana la ngaphakathi thina sithi umuhle uchama bathi umuhle ukuthi siyakuthanda nathi. Usunjiva nomdala into ena 20 years isejele umfana amayidlala ibhola ithi yoyoyo buka lentwana
buka igwegwelayo lentwana buka lentwana mayiphethe ibhola yo buka lentwana akancomi ukuthi lentwana neskill idlala kamnandi ibhola but uthanda nje inyawo zalentwana ukuthi mayengaba intwana yakhe. Guys, isiphatheni kahle. I know niyahlupheka. Kuningi kakhulu umzimba enibhekene nawo. Umsebenzi ayikho. Sometimes nifila empty, sometimes nifila ngathi amsekho even important ku-community. But guys, it's better ukuhlupheka kulapho nokuhlupheka usejele. Ejele mawusole 1 rand uyisola akekho umuntu ongakuphi 1 rand for that day. Ijele guys libuhlungu every day. Not ukuthi ijele libuhlungu after a month or phela every day, every second. Njengoba ngikhuluma nani ngizilalele kanje nje uthola ukuthi khona baningi yabona nje ejele sibaningi kangakanani. Mhlambe la ngikhona mhlambe so 4000. Njengoba sibaningi kanje each and everybody la ejele khona into ayenzayo kumanje. Khona wenza iplan lokufaka insango, khona wenza iplan lokufaka idakamizwa, khona wenza iplan lokufaka umbese, khona wenza iplan lokufaka inani. Khona ufuna ukuyogwaza umunye umuntu makushaya u12 manje, khona ufuna ukushisa umunye umuntu ngamanzi. Kodwa oyi1 mayenza into wrong iyangi-affect na. Njoba ngihleli nani ngikhuluma nje kanje, uma ngakhona umunye ongagwaza omunye manje, ngiyobona manje sengivuswa ngenduku kwami namaphoyisa. It's because isibosha sesigwazene ejele, but iphumile number kushayisana itimela. Sengiyavuswa na. Angihlangene naleyo. But oyedwa wethu sonile. So kumele kwenzakaleni? Kumele nami ngibuze lobuhlungu. So njoba ngilele kanje ngithandazela impilo yami, ngiphinde ngithandazele nabanye abafowethu bangawenza amaphutha ngoba amaphutha abazofaka mina. Uma ngathiwa khona obalekile namhlanje ejele, so nje kunzima guys. Kunzima manje ukuthi akukho lula. Akukho lula. Abona kwesisikhathi izinto mazikhulunywa ziba light. Noma abazali bethu bekhuluma bethi asifundeni, asenzeni ukuthi asiziphathe kahle. Sibone ngathi nje abantu bakudala bazilutho. Kodwa uyakwazi ukubona mase so senkingeni zempilo. Kube ngamamela ngamamela kwakwami ngaba ngikho la ngikhona. Mina nginokufisa ngathi konke ngingaqala kabusha. Kodwa ngiyazi ngeke kusaqala kabusha. Ukuthi nje manje ngilungise lesimo ngibhekana naso kuphela. Engikubongayo nje ukuthi at least kubangani bami ngangihamba nabo abashonayo. I'm the only person uNkulunkulu amnikeza ithuba lokuthi ngiphile ngibe sejele. Mhlambe ngakwazi ukuthi ngenze okunye okusha. Hayi ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngibhoreke, la ngibhoreke. Ingoba ngibuza ubuhlungu every day mangicabanga ukuthi khona umuntu ongakeze ejele nje osazoza ejele. Khona umuntu osenesibhamu endlini osathi uyobulala umuntu namhlanje. Kukhona umuntu okhokheliwe namhlanje, wena ukhokhelwe namhlanje uthola fanele uyobulala umuntu. Wena namhlanje intombi yakhe ikutshela ukuthi emsebenzini khona imali fanele nizoyilanda. Wena namhlanje ngo12 uzobuya uganga namhlanje kwakuyi Friday. Ngiyakudabela ngoba ngenzeka bakubamba usejele. Ilanga lokuqala lobe linzima kakhulu. Ilanga lithatha isikhathi ukushona. Mawuqeda ukudla ngo12 usuke sozozudla kusasa futhi ubona sengathi ayikho lento yenziwa but uzogcina ujwayele. Yazi mina ilanga lokuqala mangifika ejele, ngangiphaphama ngabo ma5 ngithi kuyosanini mara. Since sivalelwe ngo2 ngithi kuyosanini. Kodwa manje umzimba wami usuwazi wajwayela ukuthi it's okay. Majida ngakhohliswa abangani. Morning Ntombenhle. Abantu besifazane babalekile. Yabo le ukuthini babalekile labantu guys. Bayi backup labantu. Bayasizana labantu mase sogaxelene. Guys, abantu besifazane babalekile.
umuntu onokuya ejele uzongifakazela mancane amadoda ejele ayobheka abantu abasejele. Abantu abaningi ababheka abantu abasejele abantu besifazane. Ungakhohliswa bangani. Bekutshela umancane ngalesigogwana sakho nawe ntanga. Hey lesalukwazi sakho uyasithanda. Hey bro wami leso salukwazi sakho uzosikhumbula mhla ubushiwe. Umuntu okwazi ukucabanga ukuthi kumele ube ne-roll on. Umuntu okwazi ukucabangela ukuthi kumele ube ne-airtime. Umuntu okwazi ukucabangela ukuthi kumele ube nama-under. Babalekile labantu ngani zakwethu. Izwa ngami ngiyakutshela guys. Yeka yabo le abangani bakho ayikho into ekuthiwa umngani guys. Umngani abantu abalahlekisa naye. Guys abantu besifazane ngiyakutshela mina izwa ngami. Babalekile guys. Bawusizo khulu mase sonkingeni. Kodwa ke mawubona sengathi ngikhulisa ukuthi ngoba nami ngidakwe ijele, it's okay. Nawe uzobona mawuthole lakhe ithuba lokungena ejele. Zikhona ikora. Khona amaphara khona ikora ejele. Khona umuntu onokuthi uyambuka nje akubuza ukuthi umbukani wena. Uthi angizange akubuka xabane nawe la kuthele ngamanzi ashisayo. Masibuya siyaphila. Kunabantu guys ejele yo. Awona ngiyobonga mhla ngiphume ngegate. Yabo mhla ngaphuma la ngiyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu ubengenzela umuso omkhulu kakhulu. Ingqondo yami ngisebenzisa kakhulu kule ndawo ngoba ngifuna ukuphila. Ahlukumezana le ndawo. Yekani ukubheka mina. Yabona manisathi niyothatha izinto nithathela abantu khohlwane leyo. Nisazolala kanje nani njenganami kanje. Nisazogqoka le uniform. Yazi le uniform isinda kanjani? Yawucindezela umzimba. And mase sigqoke le uniform phela amaphoyisa akwazi usihlukanisa. It's not exactly every day kufa umuntu but nje abantu bayafa nje. Kulabagula abayifele, khona abagwazana abayifele. Khona abayibulalayo, kuningi nje okwenzalayo. Umunye umuntu uhlala naye manje nidlale naye nixoxa ebusuku mayelala ahluleke ukucabanga nokubekezela vele ayibulala. Ejele sinendlela elula ukuyibulala manje. Sivele sisike lo mthambo la ngaphansi emasendeni. Yabola ngaphansi emasendeni, thathe ireza ukhathe lo mthambo khona usufile. Awudabulike lapho. Asayenze lento kuyilengisa. Sesivele sisike nje la ngaphansi emasendeni. Ishayile. Angithi sesisuke sadlala kakhulu ngogwayi bethu masiloke sifaka lento zama-beats. Saze sigcine sibone nje khona umthambo la. Wangawusika lo mthambo yafa. Isikhathi sihamba kancane ejele guys. Ucabanga nje basikhuluma manje khona umuntu ozaphuma 2045. U2045 into yani baro uzofika. Nami ngo2016 ngangithi ngicabanga ingqondo yami ime kodwa buka sengizophuma manje. Yekani ubugebengu, yekani ukubulala abantu, yekani indaba zebhanka. Ngani zakuthi uNkulunkulu yena ogada abantu bakhe emhlabeni. Yabo lo uthi uJohn okatusi guys lo kubulala abantu yo cala ukubulala umuntu abantu besifazane akani ukuthenga inkabi zokubulala amadodeni ngoba nifuna ukusala nemali.
yekani ukufaka abantu kuma-live cover bese niyababulala. Noma yiphi ifoni yangena but ifoni ayivumelekile. Yekani indaba yokuthi niyothenga iy'nkabi zibulala amadoda. Iy'nkabi bafowethu ziyinkabi ngoba ziphethe izibhamu, ziyinkabi ngoba yikhuluma, zokleva ngoba yikhuluma. Once inkabi yabanjwa amaphoyisa iyaqaqa e-police station izikhuluma iqiniso ukuthi yathi ngobani. Ayashaya namaphoyisa e-police station bantwana basekhaya. Akushaya ukaka ubhoshe straight. Umama Nomsa angineza 40,000 wathi angibulala baba kwakhe. Niyambolo mama ekhalathi. Lo hambe kuthiwa ingane yakhe ayitholakali. Niyambona? Niyabakhumbula uRosemary? Guys, ibani careful. Ningathathwa inhliziyo. Majid, yekani ukuthi uma ubamba umuntu wesifazane ekufebele bese uyambulala. Umuntu uma umbulala uyafa. And umuntu uma efa ngani zakwethu kuyaphela ngaye emhlabeni, but ubuhlungu nosala nawo. Uluza abantu besifazane abawu10 bosazojola nabo. Because unibulala umuntu oyi1 ndobojola naye. Usani kubabulala abantu guys besifazane. Ngababulala. Mawubona ukuthi umuntu anisazwani phuma kuyena. Ngoba akukho lula guys. Icala yabona icala lokudlwengula, icala lokubulala linzima. Yekelani ukuchithela abantu enijola nabo nezingane ezincane. Guys ziyabophisana ingane ezincane. Mina njengane nje na 25 years angiyifuni noma nje angiyibheki nanokuyibheka. Ziyabophisana ingane zakwethu ama 2000 ziyabophisana. Thembeka kulo naye. Thanda lo naye. Musana kuhambe nikhohlisa abantu la ma social media besifazane ngichwaba velo. Abantu besifazane guys ibona umgogodla wempilo zethu. Ingaki ipercentage enkulu yabantu abasibheke emajele abantu besifazane. Yekani ngani zakwethu. Guys, it's either you are a millionaire noma you are a centennial. One day all of us are going to die. Namhlanje khona umuntu ozofa oyimillionaire. Unemali awunamali guys, masifa sincwajwa ngendlela eyi1. Uthulile. Akekho noyedwa guys umuntu okuzothi mayifile bese kufika icash elisuka from ezulwini limfake ahambe emoyeni azawufika kuNkulunkulu ezulwini makuthi uNkulunkulu uhlala ezulwini. Cha guys, sonke siyongena emhlabathini sincwajwa. Ngisho uQueen Elizabeth wayenemali yonke umhlaba, mhlaze nefile wangcwatshwa njenganathi sonke guys. So ngani zakwethu ubonga lokho nako phambi kwamehlo wakho akuphuka uNkulunkulu. Musu kufuna ngaphezulu kwalo because uyokuluza konke. Usani ukufuna izinto ezikude kunami. Musani ukuba nomona nomhobholo nokuthanda izinto. Ngoba hey nizogaxela ayabulala amaphoyisa ngenduku epolice station. Angiyena umuntu oright. Wait up. Angiyena umuntu oright bro wami. It's just I'm a changing person. It's not just umuntu oright. Nami ngangiyisigebengu. Angisukelwanga kule nto engiyenzile. Kwangekona okokuqala futhi ngiyenza. Ukuthi nje kuphela ngithema sengifike ejele ngarealize umusa kaNkulunkulu ngase ngiyashintsha. Because sengangihamba nabo kule ndlela sebafa bonke. Ingane zabo zibabiza emphephweni bayidlozi namhlanje. Mina ezami ingane ehlise sakwazi ukuthi zingifonele zikhulume nabo. So ilanga athi khona uNkulunkulu ngiyaxolisa futhi ngiyashintsha. Angishintshiswanga ukuthi ngoba nako ngisabe ijele. Just nje ngibona asiseke isidingo.
ewashaya kuphi amaphoyisa? Ayikho leyo nto usuke eyikhulumela nje. Khona abantu ababhibhidlayo bekhuluma. Lalela guys, amaphoyisa ashaya police station. Hayi amaphoyisa lawa ahamba ngamaveni lokishini agade lokishi. Lawo amaphoyisa ahamba elokishini ilawa agade umphakathi. Kunamaphoyisa lawa kaNhlanhla Mkhwanazi afike police station mase soqediwe ukuboshwa bese yakubhuka bese yokuchupa akufaka ichupa engathi condom uzukake akubamba amazinyo lawa mazinyo lawa angaphambili lawa ukuthi wabambe ngekineptanga iplaya awabamba ukhulumele yonke iqiniso. Ashaya amaphoyisa. So lo muntu ayitshetshena wanaye amaphoyisa memshaya wayewashaya wayizibhedela nje wayikhulumisa ngani. Mawuboshwe i-roadblock yabo lento njena zokuboshwa lezi emgaqweni oma drink and drive license ungazihlanyisa nje wenze konke lokulwe namaphoyisa yes bakushutha abantu bakuposta asinandaba nalezo zinto. Thina sikhuluma ngabantu abenza izinto, sikhuluma ngabantu abenza ubugebengu, sikhuluma ngabantu ababulala abantu, sikhuluma ngabantu ababamba imoto zemali. Awuboshwe lapho uzobona. Sikhuluma ngomuntu othenga inkabi ezobulala umuntu. Awuboshwe lapho. Yabona ukuthenga inkabi? Kuyabulalisa umadoda. Ashaya amaphoyisa yeso. Malela amaphoyisa kushaya iskin jean lesi skin jean sigcwala amakaka. Skin jean sigcwala amakaka skin jean. Asuke hambe u5 la amaphoyisa abe maningi. Khona eliphethe ishupu, khona eliphethe iplaya, khona elikushanje ngezandla bese sekuzoba khona elidriver bese kuzoba khona leli khuluma nawe kahle. Futhi ayigora ama giant gqoka impahla ezimnyama. Ngiyakutshela akushaya amaphoyisa mfethu. Yazi mayise kubambile yabona mayekubambe ngekineptang ekubamba amazinyo lawa la ngaphezulu apheqa amazinyo. Ikubamba ikhona ikhona ikubamba nomfowethu une-AK-47 ngukhu ibhama edlapha endlini ikhona mina ngabulala ikhansela. Uzixoxela wena indaba mase kushaya amaphoyisa. Ngihamba ukhohliswa amaphara lawo elitshontsha TV bese lithi mina amaphoyisa mina ayazi angenza lutho. Vele untshontsha TV yazi ukwenza namaphoyisa omntshontsha TV. Vele usukutsho TV yazokushaya ngempama nje amaphoyisa akukhahlela kwenze yonke into. Vele usukutsho TV thina sikhuluma ngabantu abasuke bezinto zangempela. Akawuze umuze uSkim GP mayixoxa ethi bamthatha bayena ngase FNB Stadium ebusuku ngo3. Jesus awona. Ayashaya amaphoyisa. Hamba ke uyothenga inkabi zobulala indoda yakho uzobona. Hambe ubulala umuntu wena uzobona. Thenga leso spam kulezo igebengu bese siyafuneka leso spam mhla siboshwe igebengu uzobona. Thatha imoto umuntu oyithengisa eMozambique bese uyabanjwa. After isikhathi uzobona. Ashaya amaphoyisa abafana basekhaya khohla ashaya amaphoyisa. Even kai i-department amaphoyisa inama categories wamaphoyisa. Khona amaphoyisa akade umphakathi, khona amaphoyisa kuthiwa ama-CID lawa akuchaja i-police station, khona amaphoyisa kuthiwa molten roof. Lawa ashaya naye. Nasejele kunjalo. Khona amaphoyisa lawa agqoka impahla ezibrown yawazi iwona dumila ngithi. Bese kuzoba khona amaphoyisa lawa kuthiwa i-EST lawa agqoka impahla ezimnyama. Ayashaya ke laba agqoka impahla ezimnyama. Ashaya. Awukublackmail umuntu mawisiboshwa umuntu wesifazane mhlambe uthi benithandana bese kuthumelela ikhofonoze bese uyamblackmaila wena uthi uzomtrendisa bese yakureport ejele bese kufika lawo maphoyisa. Akushaya mfana wami. Akushaya ukake. Ashaya amaphoyisa guys. Lilodwa ke nami.
Uyekeni ubugebengu. Angikutsheli mina ngingaphandle, ngikutshela ngisese ngaphakathi. Noma ngifika lapho ngaphandle ngisazokutshela, kodwa kungcono ngikutshele kusese manje ngila ngaphakathi. Yekani into zobugebengu bani zakwethu. Yekani ukuthenga iy'nkabi ziyobulala abantu. Iy'nkabi maziboshiwe bayazishaya zikhuluma iqiniso esinekhomo. Iy'nkabi mangabe noma zingaboshwanga ziyaku-blackmail abantu ezilokhu zifuna imali njalo kuwena. Yekani ukuthenga iy'nkabi ziyobulala abantu. Igazi lomuntu liyakhuluma. Hayi, ngeke ngafa fi. Ngafa kufanele sejele, angikaze ngezokuthola umejele bakwazi umuntu wesifazane izigebengu. Ungafa fi. Fi ngafa. La bantu bakwazi ukushaya mfethu bakuvula iy'nyawo. Omunye abamba unyawo ngapha nomunye abamba unyawo ngapha. Omunye akushaya ngedonga ipiri emasendeni. Shaya amasende semthama abaleka eswini amasende. Ashaya amaphoyisa. Asejele. Nawa SAPS yo. Just nje amaphoyisa guys mengakakufuni wena. Awuboni wena ngikushoya ngithi. As long unengakakufuni. As long usaphuzana utshwala. As long usadla nanyama enhloko. As long usawadelela emarobotini ngendaba zama license no drink and drive, ubone ngathi amaphoyisa abangani bakho. Uyambona Sylvester uthunjani? Sylvester nje ubenja ucathi wenziwa yini Sylvester? Waqinqekana emoto. Amaphoyisa asejele guys. Ayashaya amaphoyisa asejele ngamzabethu. Buyekeni ubugebengu, ngiyancenga sizwe simnyama, ngiyancenga abantu bakithi. Ngiyazi guys nilambile. And ngiyazi ngeke nishintshe nonke. Sasifunda sonke esikoleni, khona abaphumelela baba odokotela. Abanye bethu sabaziboshwa. Namanje bangintshela kanje ngiyazi akusiyini nonke nizokumamela nikuzwe lokho nikwenza. Kodwa wena okuzwayo lokho ngikushoyo, ngicela ukuthi ukusebenzise ungakwenza ubugebengu. Njengoba wabona amaphoyisa nje uwadelela, uwabiza ngo-matric ngobani bani kusesemgaqweni, niyazidlalela vele. Nami amaphoyisa ngangidla nanyama enhloko. Ngiwabiza ngithi yebo mantshingiyani, igebengu nisijahile nje bahlelani nina. Ingoba engakangifuni. But the day ifuna mina. Kwashintsha. Ashintsha konke. Kwashintsha konke. Ngabona ngathi umhlaba uyaphela. Kwangavumi noma ngidle. Kwangavumi ngishiye ipipi. Kwangavumi ngenze lutho. ISouth Africa yaba incane. Elanga lokuqala ngifike epolice station kwa celebrate. Kwathi abuthi uzophilela kuwena. Ngithi hayi mina bengingabalekile, mina bengiseqhwa ngempama ngavuza amafinyela semtshaya. Kwathi ofiseka useClement amasimba wena. Ngithi nabo sePantown uzifihlile lapha eNew Germany. Hawu. Lo muntu wazi kanjani bengilapha? Kwasuka lapho ukukhuluma ngami ngegama lami from that day kwaku-2016 until today. Iy'nkinga zami zaqala lapho nje. Enganginako kwangilahlekela. Manje mangiphuma ngiqale kabusha. Ukuthi ngizoqala phi? No one knows. Nami angazi. Kodwa nginethemba ngoba nginepower yengqondo ukuthi ngizoqala kabusha. Akukho lula. Guys, ziyekeni izinto ezimbi. Ngabamba inkunzi.
ziyekeni guys izinto ezirong. Abadlule ngama-ranger, hamba ngalelo pholo lakho kulungile. Abahlale eSandton, hlala lapha elokishini, it's okay. One day sonke sizofa. OseSandton, oseMhlanga uzofa. Oselokishini, osemkhukhwini uzofa. Sonke ngani zakwethu singamavisitor kulo mhlaba esikuwo. Ukuhlupheka esikuphila la emhlabeni kokwesikhashana kusazophinde kudlule. Ungazigijimisi izinto ongadalelwa ngazona noma uNkulunkulu angakakunikezi zona ngoba zizokufaka enkingeni. Mina ngeke ngasebenza kwenye company. Khona ikhampani esePhantshana bathi Vinimark Distribution. Angisebenza lapho. Ngangubaba ingane mzami. Ngangihamba emall ngihambe ngishutha izithombe ngi-right sithenga ama-groceries siphusha amathuna. Until ngaze ngaqala le journey yobugebengu. And usathana wangikhohlisa mangifika kuyona ngafike ngaphumelela. Hawu sengiphethwe 80,000 njalo awusebenzelanga. Ngabona sengathi ngisikhokho. Kwaqhubeka. Kanti usathana uyangidoba. Ngithe la sengirelaxe khona sengizitshela ukuthi ngiyinkunzi, ngiyisikhokho. Kwathiwa ngqeyile. Ngilahlekelwe kona konke bese ngikuzamile. Mangiphuma nje la kuyobe kuyimina neskipa neteku nebhringi ebengigqokile ne-ante engibengiyigqokile kuyobe kuphelele ngami lapho. Ingoba ngizange ngazingeneliseki lokho enganginako. Uyabona nawe nje ubuhleli lapho nje. Ubuhleli lapho nje. Bonke. Njoba nje lapho. Bonke. Nenhlanhla. Ukuthi ukwazi ukuvuka ekuseni uvule lo mnyango wakwakho loyo ushaya umoya uzivulele wena, ukuthi ukwazi ukuya emall uzambe, ukuthi ukwazi ukubona ingane zakho uma ibe esikoleni. Ngithi Nkosi ngiyabonga. Mina ngifisa ngisho ukuthi ngabe ngathola ithuba lokuvula itafula ngidayisa ama-fruits nama-veg as long as one freedom ngingabi phansi kwale ngcindezi engikuyona la ejele. Jele kuphilwa amasimba every day. Phila nabantu ongabazi. Phila nombulalo, phila nomdlwengulu, nobamba inkunzi, nothengisa izingane, yonke inhlobo kaPenda uphila nayo. Nengane yomthakathi uhlala nayo. Ubone jabolo inja lento le. Tengena inhliziyo. Kodwa uzophila nayo, una choice. Indawo encane kusejele.